Sanibona, phinde ngibingelele nje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora ngalesi sikhathi. Sibonge nje umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu othandekayo, obabazekayo, ongcwele, omangalisayo. Ngaso sonke isikhathi ufanele ukubongwa, ufanele udumo, ufanele ukubabazwa, ufanele ubungcwele, ufanele ukubizwa igama lakhe, ufanele konke okuhle ngaso sonke isikhathi ngoba naye muhle futhi akaqedwa. Yazi there is why no Israel nje futhi ungeze waqeda ngoba uJehova akaguquki. Yena wayemuhle endulo, waba muhle izolo, waba muhle namhlanje, waba muhle kusasa, uzohleze emuhle naphakade. Imagine uNkulunkulu ozofike kuchazwe ngaye ukuthi nguye wadala izulu nomhlaba, kuchazwe ngaye ukuthi konke sikubonayo khona lapha emhlabeni konke kwavela ngaye, kuchazwe ngaye ukuthi nguye okuvusa njalo ekseni, kuchazwe ngaye ukuthi nguye okuprepare umhlaba omusha, kuchazwe ngaye ukuthi kuyofika isikhathi lapho khona ingasekho indlala, ingasekho usizi, ingasekho ulwadle, ingasekho ukukhala, ingasekho ubuhlungu. Imagine uNkulunkulu ekulibele kuchazwa ngaye nje kusukela emdulo kuze kuchaze nangekusasa ukuthi lizonzeka kanje kanje kanje, sekuhlelwe lokhu nalokhu nalokhu. Uhlezi kumangalisa abantu baNkulunkulu ukuthi sihlangane ngezinkolo nezimnandi nezibabazekayo izindaba ezinhle zikaNkulunkulu, ngoba lezi zindaba ezikusutha okumnandi emphefumulweni wethu, ukulamba nokulangazelela emphefumulweni wakho. Inaso isikhathi sokuphakelana, inaso isikhathi sokuletha indishi yakho, inaso isikhathi sokuqhubula isipuni sakho, inaso isikhathi sokuhlala phansi bese uyadla usuthe, because the more udla usutha wenza njani uyakhula ngithi, the more udla usutha wenza njani uyajabula ngithi. So ingaphakathi lethu lijatshulise izona kuphela lezi indaba, ingaphakathi lethu lijatshulisa ukuthi mboka uJehova mphefumulo wami, lijatshulisa ukuthi inhliziyo zenu mazingakhathazeki, lijatshulisa ukuthi kuyeza umhlaba ongcono ongenasizi, because sibhekene nosizi njengamanje. There is every kind of idemoni elibusayo njengamanje lapha emhlabeni. There is every kind of ubuhlungu. Ngingabala no depression, abantu bayafa, imimoya ibahlebela ukuthi ngcono uyibulale, buka wilutho, buka ubhekana nenkinga, ayikho indaba yakho ngcono uyibulale. There is full force anxiety egcwele, abantu bayatatazela, bayaphenika, omunye akazi noma kumele ashade, kumele agane, kumele enze njani, kumele afunde, kumele asebenze, kumele enze njani, nomsebenzi ayikho, imali iyabhede, imali iyaphela, izinto zenzeka isinoma kanjani. There is a level of anxiety abantu abasazi ukuthi benze njani. That is why they even get to a point la becabangela khona ukuthi umthetho wakhona shuthi ngampela mina ngilutho, umthetho wakhona ngampela mina angivele ngiyibulale because angitwa lutho, angisebenzi, angijabuli, angijatshulisi, anginamndeni, anginabani, anginamntwana, anginalutho. Ngiphilelani? Uphilela uJehova ngitshele esimanga. Uphilela uNkulunkulu, uphilela ukulangazelela inguna phakade, ukulangazelela ukuphila okude, because in as much as ungathi wena akusakufanele ukuthi uphile, kodwa deep down usakuthanda. In as much as ungazibona wena uzigxeka uzenze zonke izinto, but deep down usakulangazelela lokuphila. Kodwa kuqhamuka umuntu la, if let's say wakade uphupha nje ukuthi yazi ngifisa ukuthi nje empilweni yami ngingashoni ngingayidrayiva nge-SUV, uthi uyoyilengisa lapho vela qhamuke ne-SUV athi naye eyakho mahala, ikhokheliwe, everything is paid for, wena nje into okumele uyinakekele upetrol because ikhona ngisho nekhadi le-service. Ungaqala phansi uyibulala, ungaqala phansi uthi impilo yami ayikho indaba yayo, ayivele mina kuyabheda. Ungakwenza yini lokho usunikeziwe into bekade uyifisa, uyilangazelela, into ungayiphatha noma ungayithatha njengegugu? Ungaqala phansi uzikhohlisa ukuthi hayi vele mina, vele wena uJehova usakuthanda nje ubusaphila, vele wena uJehova usakubekezelela nje ubusavuka usabona, usakubekezelela nje ubusavuka usezwa, usakubekezelela nje ubusavuka usahamba, usakubekezelela nje izandla zakho zisakwazi ukwenza imisebenzi. Vele wena uJehova uyakuthanda, vele wena uJehova uyakulangazelela, vele wena uJehova uyakubiza namhlanje uthi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengwe nisindise nibhabhadise ngoba ukufa kuseduzane kakhulu. So kuzo zonke izinto ezikhona, there is anxiety or depression, there is ukulwa emndenini, there is ukushawana, there is ukudlwengulwana, there is ukuqambelana amanga, there is umona, there is ukuthakathana, there is izichitho, there is konke nje kuningi kwandile emhlabeni, but ngaphezulu kwakho konke uJehova usakhona, uJehova usalethemba, ulidwala elimiyo
elingaguquki, elingashintshi. Elingashintshi sokuthi wena usushintshile iplan yakho usufuna ukwenza ngelinye indlela. Elingashintshi sokuthi wena usucabanga usubone wenza yena yakhe isanjalo. Akaguquki, akashintshi, akajiki. Yikho esamuhle namhlanje. Yikho esamangalisa namhlanje. Yikho esangcwele namhlanje. Yikho esaliduwa esayisiphephelo namhlanje. So Jehova ngendlela asithanda ngayo singabantwana bakhe uyake nje asixoxele nje izindaba zakhe ezimnandi ithola ukuthi uyazihambela endleleni uNkulunkulu atshale nje amazwi akhe amazwi enduduzo mhlathi bobukhathazekile uthi Nkosi yami hawu bakithi ngaze ngahlupheka ngaze ngalamba ngaze ngawukuthi avela kududuze athi inhliziyo yakho mayingakhathazeki wena nje enze njani ikholwa aphinde futhi athi inhliziyo yakho mayingakhathazeki wena enze njani ikholwa. You just need to believe. Udinga ukukholwa nje kuphela ukuthi konke angithembise kona ngempela uzongenzela kona. Konke angithembise kona ngempela uzonginikeza kona. Ngomzuzu nangesikhathi esifanelekile nangesikhathi esilungele wena because yena wazi isikhathi esilungele wena. Wena ungayitshela ukuthi hayisona lesi uzugijima ulangazelele lento le kanti cha kusisona. Esilungele wena mhlasimbe it's 2 weeks from now. It's 3 months from now. It's 5 years from now. Uzothina ufuna ukubekezela ufuna manje le moto manje license yakho isanonyaka kuphela bazokukhokhisa izinkulu izimali for insurance kanti if your license is at least 5 years i-insurance iyancipha because babona ukuthi kade oba nazo incwadi zokushayela kade usho ukuthi umkantshubovu ku-driving usho ukuthi mancane amathuba ukuthi angayiginqa imoto mancane amathuba ukuthi angakhoza iy'nkinga nama-accident so asimnciphisele wena ufuna manje isangaka isa-high ukufuna ngenkani ukufuna ngendluzulu indlovu yangena ngeke uze kukusize ngalutho. So bantu baNkulunkulu into ekumele siyazi siqonde ngaso sonke isikhathi ukuthi lapha emhlabeni uJehova usithandela into eyodwa ukuthi sibe nokuthula ukuthi sibe nenjabulo engapheli ukuthi sinakekeleke ukuthi sivikeleke sihlengeke bese siphila ingonaphakade. Ngoba akekho umzali ongavela azala umntwana wakhe amzalela ukuthi azombulala. Akekho umzali ongazala umntwana wakhe amzalela ukuthi azombhubhisa. Akekho umzali ongazala umntwana wakhe amzalele unlike laba abazalayo njengamanje ayizala ingane bese yayisola ukuthi Nkosi yami ungakhulela ngisamncane nanani bese abort ingane asikhiphe isisu. Unlike labo bazali labo. But ngikhuluma ngomzali mina weqiniso owaziyo ukuthi ingane yami ngivele ngiyihlelele. Owaziyo ukuthi umntwana wami ngifuna nakekeleke kanje. Abanye they go to an extent ukuthi ingane before izifike ayikhandele iroom layo, bayikhandele indawo play area, bayithengele inqwaba ezimpahla esine wardrobe wayo, esine embhede wayo, isene yonke ifurniture yayo, isina lonke uhlobo lama-toys. Ithi sizaliwe sivele sicatshangeliwe ukuthi in 12 years izobe isiyenza izobe sinani. Ivele sicatshangeliwe ukuthi sekumele ibe ithole laptop, sekumele ithole sicatshangeliwe ithi fika 15 years sicatshangeliwe ngisho imoto. More especially manje ingane se-driver zino 12, 13, even 10 years. So amzali oqotho owaziyo uyayihlelela ingane yakhe exactly as umdalo wezinomhlaba uNkulunkulu engcwele esihlelela nathi. Usihlelela umhlaba omuhle, usihlelela umhlaba ongcono, usihlelela umhlaba ongcwele, usihlelela umhlaba ongenalutho embi. The question is uyawulangazelela yini wena lo mhlaba? Uyafisa yini ukubona lo mhlaba? Because akuzongena nanombani kuona. Awuzongena just because now uyindalo kaNkulunkulu cha, ayihambi kanjalo. Awuzongena just because now uyafisa ukuthi ungene ungenwa ngemisebenzi. Ungena ukuthi uphile empilweni emhlabeni. Ungena ukuthi wawenza ini ungenzi ini. Wawuhamba kuyiphi indlela usuke kuyiphi indlela. Ungena ngokwesaba uJehova. Ungena ngokumthobela umdalo wezinomhlaba. Ungena ngokwenza intando yakho ukugcina imiyalelo yakhe. So uNkulunkulu uhlezi nje ngaso sonke isikhathi ezikhanyisa ezicacisa. Because uyathanda ukuthi sim-understand. Uyathanda ukuthi simqonde ukuthi uNkulunkulu njani. Uyathanda ukuthi simqonde ukuthi uNkulunkulu unamandla kangakanani. Uyathanda ukuthi simqonde ukuthi uNkulunkulu unothanda kangakanani. Uyathanda ukuthi simqonde ukuthi uNkulunkulu okwembula konke kangakanani. Because sonke singabantu bakhe. But kubantwana bakhe.
nempela wenza isiqinisekiso sokuthi uyaziveza. Abantu mabangeni mangabheki abantwana bakaNkulunkulu bese beyabagxeka just because engumntwana elalela enza lokho atshelwe kona, and then wena uzoqhamuka usuyamgxeka just because wena ungongalaleliyo, wena ungongezwa, wena ungowenza akuthandayo, wena angabi njalo bantu bakaNkulunkulu. Asisibeni ngabathobela intando kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Sithobeke nathi uqobo, zithobeke inhliziyo zethu, zithobele uJehova. Singazihambi, singazithandi izinto zalomhlaba ngoba ziyanengeka. Ngaso sonke isikhathi ziyanengeka futhi ziyadlula, ziyaphela. Nempela kunjalo, ziyadlula ziyaphela. So bantu bakaNkulunkulu, engithanda sihlezi siqaphela sikwazi singabantu ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba ulindele thina ukuthi sisondele kuye. Ulindele thina ukuthi simkhandlekele, ulindele thina ukuthi siyenze intando yakhe because asenzeli omunye umuntu, phela uzenzela wena. Mohlonipha uJehova, ungathi uhlonipha uJehova, uhloniphela mhlawumbe uma wakho, uzozuzana. Uhlonipha uNkulunkulu, uhloniphela abangani bakho, uzozuzana. Uhlonipha uNkulunkulu, uhloniphela mhlawumbe ispouse sakho, bazozulutho. But ukuhlonipha kwakho nokwesaba kwakho uJehova, kwazi ukuthi kuqala kwakho ukuhlakanipha. Ikona okuzokukhanyisela ngaso sonke isikhathi. Uhlakaniphe, uqonde ezintweni zonke bese uwenza ngendlela uJehova athanda ukuthi kwenziwe ngayo. The reason why abantu abaningi izinto eziningi bengazi understand, ngibala iziprofeto, ngibala izambulo, ngibala imiyalezo kaNkulunkulu, ngibala ukufunda nje izwi lilodwa, ngibala ukuhamba abantu bezimanzini, bezintabeni, bezintweni zonke, ngibala zonke izinto ezenzakala lapha emhlabeni. Izizathu sokuthi zingazeki, izizathu sokuthi zingaqondakali, ingenxa yokuthi abantu abafuni ukukhula enkosini, abafuni ukwenza intando kaNkulunkulu, abafuni ukuzidela, abafuni ukuzilahla, abafuni ukuthi basondele kumdali wezulu nomhlaba, abafuni ukuthi umthetho wakho uNkulunkulu ngubani, umthetho wakho Jehova ubusidaleleni, umthetho wakho kwenzakalani. Because le ndaba phakathi kwethu noNkulunkulu iphakathi komzali nomntwana. It's as simple as that. Into efana naleyo exactly. Ukhona yini umntwana ongahlala azibuza ukuthi engabe indaba ubaba enza kanje? Ekhona ubaba. Uhlala lokuyibuza nje wena, libele uyayibuza nje, libele uyayibuza ayi ubaba nje vele ukuthi nokuthi why ungambuzi? Why is it always the hardest thing ukubuza? Because I feel like it's yona simple ukudlula zonke izinto. Ukubuza into ongayazi, ukubuza into ofisa ukuyiqonda, khona uzokwazi. Unlike ukuzitshela ukuthi uthathe ngokuthi ngoba uzwe, ngoba ubone, ngoba asingabe amakhawa to that extent. Asingabe amagwala kuze kufinyelele lapho. Kodwa asibe ngabantu abahlakaniphile, abakhaliphile. Because ingane ehlakaniphile iyabuza imibuzo, even ngisho uthisha esikoleni. Mengabe siqedile ukufundisa, uyakasho ethi ayibuzani imibuzo because akazosho yonke into. Nezinto azishilo mhlasimbe khona iphutha lenzile sakhuluma. Mhlasimbe nezinto azishilo khona la ilekhe khona ukuthi achazisise. Let's say ubechaza ngeprocess ye-photosynthesis, kodwa wangachaza ukuthi isiza ziphi luphi uhlobo lwemvelo. Wayichaza ngempela ukuthi it's a process whereby plants make their own food. Wangachazisisa ukuthi is it only plants? Which kind of plants make their own food through photosynthesis? Is it every plant? Is it every tree? Or is it specific? So dingeka izinto ezikanjalo umuntu abe nengqondo eswangulukile, abe nengqondo esakazekile, abe nengqondo ehlakazekile efunayo ukwazi. Because ulwazi lukhona abantu bakaNkulunkulu. Ulwazi lugcwele. Ulwazi alithalalisiwe nje manje. Ulwazi landile. Just like ibuffet. Kusuke kugcwele lonke uhlobo lokudla ongalicabanga. Lonke uhlobo lwesitashi. Mawukuthi itashi, rice, impuphu, macaroni, everything. Lonke uhlobo lwakare. Whether it's cabbage, whether it's bhontshisi, whether it's spinach, whether it's beef curry, whether it's stew, whether it's pork, whether it's lonke uhlobo
whether it's fish, whether it's stambu, whether ujeqe, kwibuffet kukhona yonke into. Lonke uhlobo lesalad, beetroot, butternut, lonke uhlobo pumpkin, zonke izinto, green salad, kusuke kuchithiwe uthatha okuthandayo ushiyo ngakufuni. Okumixwayo okuhlanganiswayo zonke izinto suke zi-ready zi-prepared. Dessert kusuke khona lonke uhlobo, milk, mint tart, ama-fruit wonke aphula, banana, orange, pear, everything. Ice cream, everything ungayicabanga. Amakheke abhakiwe, angamaskonzi, ikheke lomshado, everything. Kwibuffet kusuke khona yonke into, even cupcakes, muffins, lonke uhlobo. Ukhetha okuthandayo, ushiyo ongakuthanda. Even in drinks, khona water, normal tap water, sparkling water. Kube khona cold drink, or Sprite, or Coke, or Fanta, whatever. Even alcohol. That is a buffet. But when you come guy, you have a buffet because it's why eat as much as you can. Eat as much as you want. In most cases, we have ukalelwa isikhathi. Ukuthi in 2 hours, kumele ubusuqedile ukudla. In 1 hour, kumele usuqedile ukudla bese kubekwa a specific amount ukuthi ukuze ungene la kukho imali engaka. Kukho 200 rand, 250. And then bese uyadla yonke into oyifunayo. Same as lapha emhlabeni ke bantu bakaNkulunkulu. Everything is here. Everything is in the table. Everything ihlalele ukuthathwa. But kuba kuwena ukuthi uthatha kuphi. Even esitolo there are many departments. Ngokwehlukahlukana kwawo. There are department ama-fruits, ama-veggie, ama-department oliqhwa, even iliqhwa ke nje into engithanda kakhulu iba ngaphandle kwezitolo. Tops, liqhwa, banibani, kuba ngaphandle. Ukukhetha ubone ukuthi angiyashiya isitolo ngiyangala. So bantu baNkulunkulu into ekumele siyazi siqonde ngaso sonke isikhathi ukuthi empilweni uyazikhethela yonke into. Uzowashiwa bona ama-fruit. And in most shops, uthi mongena uqala kuwona ama-fruit. Ikakhulukazi izitolo zo-spa. Hlezi uqala ama-fruitini, qala ama-veggie qala. Uqhubeke ungene ngaphakathi ke ufune lokho okufunayo wena kodwa ukade qala. So bantu baNkulunkulu into emele siyazi siqonde kakhulu ukuthi isikhathi sokuthi ukhethe manje. For a matter of fact sesihambe saze sadlula leso sikhathi because uNkulunkulu kade belimanyubula abantwana bakhe. Kade libadonsa ebafundisa, ebayala, ebaxwayisa, ebasiza, ebenzela yonke into angayenza ngongamandla akhe. Ezama ukuthi umhlaba umazi, ezama ukuthi umhlaba umqonde, ezama ukuthi umhlaba ucaciseleke ngaye uJehova umdali wezinomhlaba. But namhlanje kusanhlanga zimuka nomoya. Namhlanje akaqondiseki. Why? Because imiphefumulo ithunjiwe. Ilesi sihloko sithi namhlanje imiphefumulo ithunjiwe. Ngihamba nje endleleni last week. Uma uNkulunkulu belitshela kakhulu indaba enhlizweni yami. Because you know ukuthi if ungumuntu ohamba ebuza, everything that you seek you shall find. uJehova izwi lakhe uyakathi ngqongqoza uzovulelwa. Cela uzophiwa. So ngaso sonke isikhathi yithi kumele singqongqoze Nkosi. Kungani ukuthi kukuthi? Nkosi, cela ungembulele. Nkosi, cela ungikhanyisele. Nkosi, cela ungisize. Nkosi, cela 1 no 2 no 3. Ngaleyo ndlela if ucela enkosini uJehova umdali wezinomhlaba uhamba nawe, ahambe nawe aze akusize akumbulele bese uyakwazi konke uqonde konke kuphela uma umesaba. So ngihamba endleleni uNkulunkulu etshela kakhulu indaba emphefumulweni wami ukuthi imiphefumulo ithunjiwe. Because in most cases ukunokuzibuza ukuthi iqiniso kungani kangaka lingafinyeleli kubantwana baNkulunkulu, kungani lingapenetrate, kungani lingayitholi indawo, lingani lingahlali, kungani umuntu umetshela iqiniso ngoNkulunkulu alithathe sakudlala kanjena, kungani umuntu umetshela something ngoNkulunkulu ayihleke ibe ihlaya
Kungani umuntu metshela into ngoNkulunkulu ayiphike athi ayikho leyo nto? It is because imiphefumulo ithunjiwe. Imiphefumulo uqobo lwakho ingaphakathi lakho lithunjiwe. uNkulunkulu hlezi impela le ndaba ecacisa ngokuthi umphefumulo ingaphakathi lakho. Le umzimba lo ingaphandle, umzimba ufana nezindonga. Wona. Le nyama le udonga nje kuphela. Bese kuthi ingaphakathi uwena uqobo lwakho. uJehova wazocacisa le ndaba ngokubeka isibonelo ukuthi kufana nokuthi ekhaya mhlasimpe umuzi wakwaMbhele. If senithutha kulo muzi wakwaMbhele senidayisela mhlasimpe abantu bakwacele, kuzobizwa ukuthi kwabani la ekhaya? Kuzoqhubeka kube kaMbhele? Cha. So kuzobe bani? Kuzobe kaCele. Same as emzimbeni yethu. If umzimba wakho usuphumile, ingaphakathi lakho umphefumulo wakho usuphumile, isala yodwa le nyama le. Bekade kweyakho. That is why even emngcwabeni kuye kuthiwa akasekho usehambile. Kodwa siyabuka unasi nje isidumbu, why kuthi uhambile? Nasi nje isidumbu sakhe. Ingoba kuhambe uqobo lwakhe. So umphefumulo uqobo lwakho. Ilo bizwa ngegama lakhe manje ngithi umunwe kaLihle. uLihle ubani? Ilo muntu ongaphakathi. Njengoba ngithi yazi amawindi akaMzobe. OMzobe obani? Abantu bangaphakathi. Ngithi yazi igceke la kaMkhize. OMkhize obani? Ilabantu abahlala ngaphakathi. Umphefumulo igama lakho lelo bizwa ngalo. Just like our surnames. But in this case emzimbeni wakho kuba igama lakho. Umphefumulo kuba ingqondo yakho. Indlela ucabanga ngayo. I quote nje wake wathi omunye udade wethu, umphefumulo uhlukaniswe ngezinto ezintathu nje kuphela. Imind yakho, ingqondo yakho, ama emotions yakho, imizwa yakho, ne-will yakho, nokwenza kwakho. So ingqondo yakho, imizwa yakho, nezenzo zakho nokwenza kwakho. So umphefumulo wakho khumbula uyispirit, umoya. Khumbula ukuthi umphefumulo wakho ufana nenyama yakho uthi unenyawo nanani, but kuyenzeka umbathe because njengoba siphila singabantu unemzimba walapha emhlabeni, unomzimba futhi ongale kwamoya. That is why if isihlangana isibonana emaphushweni, ngeke uzobona umuntu nje eyinto nje cha. Uzombona esemzimbeni wakhe eyisiqo nje siphelele. So ikanjalo indaba abantu baNkulunkulu into emele siyazi siqonde ukuthi umphefumulo ingaphakathi lakho. Umphefumulo igama lakho. Umphefumulo ingqondo yakho, indlela ocabanga ngayo. Umphefumulo ubuwena. You, who are you? Ungubani wena? Kuyenzeka ke imizimba ihambe yodwa ibe yamagobolondo nje. Uma umphefumulo wenze njani? Uthunjiwe. Just like ekhaya. Kusho bani ukuthi if umuntu esentshontshiwe mhlasimbe let's say ushiya ingane yakho encane na 4 years, uhamba wayanda wena thizeni, kwafika igebengu zayintshontsha. Kusho bani ukuthi njengoba uyishiyile yahlala lapha ekhaya, ukutshontsha kwayo sekungitshontsha kumzimba. Angithi ukuphuma kwayo iphumile yona, but indonga isamila ngithi. Indonga isanjalo ngithi. Umuntu aphuma emzimbeni wakhe sekuthiwa usedlulile usefile, but nalo igumbi. Na inyama yakhe le isuku iyogqitshwa ngosuku lakhe la ngosuku azogqitshwa ngalo. That is why uNkulunkulu ethanda ukuthi siqonde le ndaba abantu baNkulunkulu ukuthi umphefumulo ingaphakathi lakho. Leli lihlala enyuka. Leli lithumbekayo. Leli ntshontsekayo. So if ungaphakathi lakho leli elintshontsekayo, uyantshontseka ngempela ngezinto eziningi. Uyantshontseka ngempela nangongazivikeli. That is why we are given i-protection ukuthi kumele uzivikele la esifubeni sakho. Uzivikele futhi nala ebunzini lakho. Singabantu sihlalela ukuthi sizivikele ngaso sonke isikhathi. Because akekho umuntu ongavela ngene nje kanjalo ufakile i-electric fence. Uzochokeka. Akekho umuntu ongangena nje kanjalo ufakile amabhedla kathi emawindini nasesicapheni. Uzoyisesaphi access. So abantu baNkulunkulu kumele sazi siqonde ukuthi njengegumbi, njengendlu, that is how uhlukene inyama yakho nomphefumulo wakho. So as I was saying ukuthi umphefumulo kuyenzeka uthumbeke.
usale umzimba wakho ube yigobolondo, usale ube empty. Kuyenzeka futhi imizimba yenze isinomi kanjani. Just because your soul is away, umzimba uzoqhubeka wenze. It's not like ngeke uzoqhubeka ufunction, but uzoqhubeka ufunction. Awusekho wena ifridge lakho uzoqhubeka lidume. Awusekho wena zoqhubeka zenze ngendlela osofa bazohlala kanjalo. I-TV ukuthi ushiya ungayicima ngizoqhubeka idlale zilongeze kusakhona umbani nogesi. Like it izoqhubeka kanjalo. So imizimba iqhubeka yenzela noma ngayini ngenxa yemiphefumulo engena lwazi ukuthi kumele yenzeli ingenzi ini. If umphefumulo wakho uthumbekile, ugcina ungenalwazi, ugcina ungaqondanga, ugcina ungazanga. Because umphefumulo udinga ukufundiswa. As a person, udinga ukufunda, udinga ulwazi, udinga ukuqondiswa, udinga ukusizwa ezintweni zonke, udinga ukukhalinywa ngaso sonke isikhathi. So if ungakhalimekile, ungaqondi, ungazi, uzokwenza isinomi kanjani? Just like a child, umntwana omncane osakhula. Mina ngatshela ukuthi baba ungathinti lapha, uzothinta nje, uzoyidonsa leyo phone futhi uyoyifaka etoilet. Wamtshela ukuthi ungayithinti, ungayidonsi lo plug, uzoyidonsa. Usamncane ngithi akazi lutho, uzoyidonsa. And lo TV izobuya, leso sithabatha se-TV sizobuya simshayela. Yebo ketele uzolidonsa and amanzi azomshisa and uzolala esibhedlela. So singabantu, you need to grow emphefumulweni. And the more ukhula, the more uwazi, the more uqonda. Uqonda phela kuyinto eyodwa kungudede kumina. Ngoba usuyazi ukuthi ayingeke lento impi, lento iyabheda, lento izongibulala, lento izongilahlekisa, lento izongenza ukuthi nokuthi. And in most cases, ukuze sicacisele indaba ukuthi if emzimbeni or ekhaya umdala sengasekho, lo muzi loyo uba igumbi legebengu, uba igumbi lapho beshova khona amaphepha, uba igumbi lapho bebhemela khona, uba igumbi lapho bejolela khona, uba igumbi ngoba vele awusahlali muntu. So if your soul uthunjiwe, kusale ku-empty la, guess what? Bayeza ofelo demons, bayeza umaphuza tshwala, bayeza umabhema, bayeza umafeba. Bazobusa la emzimbeni wakho. Uzozenza zonke lezi zinto because your soul has been captured. Uzozenza zonke lezi zinto because umphefumulo wakho vele uthunjiwe, usukile enyameni, awusenaqonda, awusenalwazi, awusenakuzilawula. Suphuza noma ungasathandi, usubhema noma ungasathandi, usuzenza zonke lezi zinto noma ungasathandi because le mimoya ikhona. Ihlalela ungena futhi emizimbeni, ihlalela ukubusa futhi izingqondo, ihlalela ukuzibusela ayinendaba. Because asenavelu vele. It's like isidilikile indlu, umuntu akaseyona intombi, useyintombazane eyisibotho nje ehambela lona nombani. Indlu ekanjalo, indlu vele kade kwaphela ngayo. So akekho umuntu oyihloniphayo. If engekho umuntu oyihloniphayo, indlu ekhaya engasekho umzali sebebhema kuyona, sengeza umzimba wakho. Akekho umuntu ozokuhlonipha wena. Efulala kubona. If usuwalahle igugu lakho, if ungazazi lapho uma noma lashona, if ukhuluma isinomi kanjani, if uthetha abantu isinomi kanjani, if wenza isinomi kanjani, nothing. Ayikho. So emzimbeni wakho bantu baNkulunkulu into ekumele uyazi, uwena onegunya. Ngoba umphefumulo indlela ocabanga ngayo, indlela uzizwa ngayo, nento oyenzayo. Kepha ngoba ungumoya wena muntu, kuyenzeka udayisele omunye umoya umzimba wakho. It is something ekhona, possible futhi eyenzakalayo nje manje. The most unfortunate part ukuthi abaningi badayisa bengaboni ukuthi badayisile. Badayisa bengazi ukuthi kanti badayisa ngento eyigugu kangaka. Badayisa bengaqondi. But eventually at the end of the day, dayisile. So udayise ngomphefumulo wakho, udayise ngomphefumulo wakho, ngomzimba wakho, ngomphefumulo wakho yikho noma lo moya osudayisele wona, usudayisele usuzenzela into oyithandayo emzimbeni wakho.
umzimba wakho uyayithobela nje yonke lento, uyayibekezelela nje yonke lento, ngoba vele uvumile. Nanoma ubona, nanoma wazi bathi uthi kulungile, because uyazi ukuthi kusuke ngalungile kangakanani, uyazi ukuthi kusuke kwinto engekho right kangakanani, kepha wona wenza lutho ngoba usudayisile vele. Bese uhambe uze uyithande nawe lento eyenzeke kulesi sikhathi. That is what is happening kulesi sikhathi sokugcina siphila kusona. Udayise ngomzimba wakho ukuthi ube igumbi lokuphuza or igumbi lemfebo. Uze kuhamba isikhathi uze enjoy na ukuthi awuyazi kahle kahle akunankinga Nkosi yami, yazi ukuthi labantu noma bengangithinta vele nje imgculazi kade ngaba nayo noma nje ngalala nabo vele sekonakele uze uzitshele, because ezinye izinto ezimbi abantu baNkulunkulu kuzodinga ukuthi ulibele uzitshela, ulibele uzifida ngazo. Azitshela umuntu ukuthi hayi ngiyayithanda lento, hayi impilo yami lena, hayi ngiyofela khona, hayi ukuthi nokuthi. Uyazilahlekisa ngaleyo ndlela, uyazidukisa. Kanjani? Kuliphi igumbi emzimbeni kabani odalwe ubani? Incwadi yaseKorinti iyasho ukuthi leli ithempeli likaNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba, engamele senze noma yini kulo, but senzeni intando kaNkulunkulu, senzeni esiyalezwa ngakho uNkulunkulu. Angamele you just need to prepare this house ngaso sonke isikhathi for ukusebenza. You just need to prepare izandla zakho ngaso sonke isikhathi ukuthi ziyosiza, whether uwashela abantu, whether uyabageza, whether uyabaphekela, whether uyababeka izandla. You just need to prepare your hands. You just need to prepare your feet. Izinyawo zakho ukuthi zihlezi zilungele ukushumela izindaba ezinkulu zombuso kaNkulunkulu. Like thuma khona uJehova ukuthi hambe ukhuleka lapha, hambe uvangela lapha, hambe ushumela lapha, hambe wenza, hambe ufundisa. You just need to wena udinga uziprepare kuphela. You just need to eat khona uzothola amandla khona noma uNkulunkulu evuse ebusuku ushone khona. You just need to prepare yourself nje wena kuleli gumbi ngoba lokusebenza. Utshelwa manje utsenza ukuthi, utshele manje utsenza ukuthi. In most cases kuyenzeka thola ukuthi vele khona umsebenzi oyistandard ukuthi each and every day njengoba ngiyiclerk nje ukanswer ama calls ukwenza ukuthi, but there comes a time whereby kuba nemisebenzi specific ezotriggerisha ekuthenini iphazamise i-daily routine yakho. Usebenza maphi? Ejardini, uyazi ukuthi every day kumele ngigeze izitsha, ngigeze umntwana, ngikline, ngenze 1 or 2 or 3. But there will come an opportunity, a time lapho khona ezothi umlungu ngiyacela bandla, cela ukuthi ungwashele imoto yami. That is not part of umsebenzi wakho. But because ama capabilities zakho akuthatha kubeke lapho, ungakwazi ukuthi ukwenze lokho. Ngiyacela bandla, sacela ukuthi ngiphuthumele because une driver's license, cela ngiphuthumele ngilandele ingane nako sekulate nami ngiphuthuma ku meeting nani. It's not part of umsebenzi wakho, but because ama capabilities zakho le license yakho akuthatha kubeke lapho kuleyo position, ungakwazi ukuthi umgijimele umlandele umntwana wakhe esikoleni. Akuphazamise usambhizi, lapho busy yakoroba, kumele ushiye phansi yonke into uhambe ulanda umntwana. Usabhizi usa-ayina, shiya phansi, because ngaso sonke isikhathi leli gumbi leli elikamoya kaNkulunkulu ukuthi sixhumane noNkulunkulu each and every day khona sokwenzana intando yakhe. But akusenze konke lokho because imiphefumulo yenze njani? Ithunjiwe. So abantu bahambe baze bayithanda izinto ezenzeka emzimbeni wabo, but they only realize mase bezigqila zayo ukuthi kahle kahle ngiyithande mina lento, kahle kahle lento iyabheda. Because the first level uqala uthuke uma wenza into zayo kumele ngabe ngiyabhema, yazi. Let's say usamfana sakhulu sa initiate, usabona abanye bebhema, uyabona ukuthi kumele ngabe ngiyayenza lento. Second level ubona ukuthi hayi vele asikho isidingo nje, vele nje umndeni wami ukunakile unendaba nani qhubeka ubhema. That level usuyakuthanda, wena usuyakubona, wena usuyakuyona leyo haplo, wena usuhlanganisa abantu, wena usuthenga insango, wena usukwenza konke. Fourth level uhleli kona uyakuthanda. Fifth level lento siyakuphusha every day insango, every day usushawa ikhanda lokwaye, usushawa isiyezi, usushawa ukuthi. And then sixth level ila usurealize khona ukuthi hayi ngiyisigqila salento, ngisathana, ngisafuni phela. Wonke lama level kade usa-enjoy, usabo ukuthi okay kuhamba kanjani wenze ukuthi.
but sefika ngingetshe manje because siyakusebenzela kwi-perfection la kumele khona ku-decide ukuthi is it yes or no, ngoba ila khona umoya kaNkulunkulu ufike uzama uzokukhulula ebese kuba kuwena ukuthi uyavuma yini ukuthi ukhulule nangampela, because ukuvuma komuntu kuzoncika kuphi ezenzweni zakhe, ukunqaba komuntu kuzoncika kuphi kwizenzo zakhe ezenzayo against lento le akayicelile ukuthi akasayifuna akasayithandi ucela ukuthi akhulule kuyona. So singabantu kumele sazi siqonde ukuthi ngaso sonke isikhathi uJehova uyasisiza, uJehova uhlezi seduzane. So uze uyithande lento kufana nani nomuntu mhlawumbe empeletse unendle enkulu aqashise, meqashisa ngelinye lamagumbi kulibele kuhlezi kudlala umculo angawuthandi, but ngenxa ukuthi udayisile ayikho izo into azoyenza, uzoza ubekezelela aze awuthanda athi hawu sengijwayele sengiyawulalela noma kuthiwa udlala ebusuku noma kuthiwa sekwamahlala khona, because udayisile. Nayi imizimba abantu baNkulunkulu, abantu badayisile ngayo and badayisile ngezinto eziningi. Abantu abazazi bangobani ngoba imiphefumulo yabo ithunjiwe. Isizathu sokuthi the reason why abantu abaningi beze bengamuzwa uJehova umdali wezulu nomhlaba, it is because imiphefumulo yabo ithunjiwe. Comes ubaba wakho ufika emzini wakho awukho wona ngaphakathi, afika amegcikeni amemeze nokukhanya nompilo, uzomuzwa yini ungekho ngaphakathi? Ukuphi? uJehova umdali wezulu nomhlaba wasibeka lapha emhlabeni ukuthi sihlale kulezi zindlu lezi, sibe protected kulezi zindlu lezi, sivikeleke kulezi zindlu lezi, sigcina umthetho wakhe khona sohlezi sivikelekile, sihleli ngokuthaba nangokuthula ngaso sonke isikhathi, ukuze noma efika ezokuvakashela ngoba uyafika. Mekufica ungekho endlini yakho ukuphi? Mekufica ungekho la kubeke khona ukuphi? Uthengele umntwana, umthengele umuzi, uthi hlala la ngizohlezi ngize ngizokuqalaza ngizokuchecka ukuze ngisawubheka ezinye izingane. Uthi uyayifica ingane yakhe ayikho, ikuphi? Uthi uyayifica futhi okwesibili ayikho, ikuphi? Uthi uyayifica futhi okwesithathu ayikho, ikuphi? Iyotholakala nini? And iziningi izindawo ezithumba abantu. Yabo olwandle donsiwe imiphefumulo yabantu, iyohlala lapha yothunjwa. And ikhona enye ex-Satanist nje sekuyasho yathi yathunjwa for like 3.5 years. Ithi yayise-cage endaweni eboshiwe. You know these cages lawo ngazuthi avalele izilwane, amakati, izinja. Mamba yabo SPCA beyithatha nanani. Uthi wayivalele endaweni kanjalo. Uthi ebuka nje lapha eTV ebuka umzimba wakho uthi hawu ngahamba ngaya esikoleni, hawu ngahamba ngaya town, hawu ngenza ukuthi kodwa ngila. So imiphefumulo yabantu ithunjiwe, zibuza ukuthi mina ngikuphi. I want umuntu namhlanje azibuze yena ukuthi ngikuphi umthetho wami. Uzozibuza ngokubuka indlela ocabanga ngayo, ngokubuka indlela ozindla ngayo, ngokubuka izenzo zakho. Ngaleyo ndlela uzokwazi ukuphenduleka ukuthi umthetho wami ngikuphi, mina ngisala emzimbeni noma sengigona. If yonke into wena oyenzayo, that is the most important key. If yonke into oyenzayo ikuphambanisa noNkulunkulu, azi ukuthi usuthunjiwe. If yonke into oyenzayo ikuphulisa umthetho kaJehova ebethe ungebi, wazi kahle ukuthi iqiniso leNkulunkulu, iziyalo zaNkulunkulu ukuthi ungebi, ukwenze lokho ukuphi? Zibuza ukuthi ukuphi umuntu kaNkulunkulu. If ngathi qhamuka isithunywa saNkulunkulu, wena unqabe ungafuni, ukuphi? Ungafuni ukulalela ukuphi? Awufuni ukukhuleka ukuphi? Awufuni ukufunda izwi ukuphi? Awufuni ukulalela, awufuni ukuzila, awufuni ukwenza lutho ukuphi na? Isikhathi sokuthi uyithole manje ukuthi ukuphi. Khona izoqaqa wonke lawo magedango, ubuyele emzimbeni wakho, ubuyele engqondweni zakho, ubuyele uhlakaniphe, uqonde udede empini. Ngoba ngaphela mewafela kuleyo ndawo, liyazi ukuthi uNkulunkulu uyakucheck emzimbeni la akushiye khona, awukho wena.
uzochaza ukuthi ukuphi, uzochaza ukuthi uphumelani, uzochaza. So reason why abantu bengazazi ngoba imiphefumulo yabo ithunjiwe, and ithunjiwe ngezinto eziningi. Kuningi ukuthumba imiphefumulo yabantu. Like I said, eminye iyathunjelwa iyohlala elwandle, eminye ithunjwe emfuleni, eminye ithunjwe emkhathini, eminye ithunjwe egodlweni, eminye ithunjwe emathuneni, eminye ithunjwe ezindaweni eziningi. Ziningi indlela zokuthumba imiphefumulo njengamanje. Ithunjwe imiphefumulo ngama-wiki. Yabona ofakayo ayakhulekela, they pray for them from marine spirits. Bayakhulekela ukuthi lama everyone ozogqoka le wiki umphefumulo wakhe. That is why manje we see even from videos, I think is Dominic, a channel on YouTube, is it Dominic channel? Yes, Dominican, something like that, or Domicus. So bake basho lapha bachaza bathi bathumba imiphefumulo yabantu ngama-wiki. So they pray for them lapha emamemethi, ama-marine spirits, bathi wonke umuntu ozogqoka le wiki le umphefumulo wakhe siyawulanda same time. Uthi uyayigqoka leyo wiki leyo ufe same time, noma uthi uyayigqoka ufe in 3 weeks. Bakalela isikhathi khona ungeke uzunake. They call and command these things ukuthi mayifinyelela kuleyo muntu ezofinyelela kuyena, imdalele u1 no2 no3. They command ukuthi lama extension lawa njengoba siwadayisa njengamanje, bakhulume nawo ukuthi siyawacommand ukuthi wonke umuntu ozoluka lama extension kumele abe ne-stress, kumele abe ne-anxiety, kumele abe ney'nkinga, kumele ahlezi ekhala, kumele angabi nakuthula, kumele baxaba nomndeni wakhe. They command zonke lezi zinto, bakhulume nazo, and then mase bekhulumile nazo wena uyathatha uyafaka, uyibona usunenkinga, ubona impilo yakhe ishintsha, ubona u1 no2 no3. Ile nto ifakile. Command amacici la wafaka ukuthi akwamenze angayezwa lutho ehlangene noNkulunkulu. Uzokuza ukuhlangana naye weindaba zakhe, uzokuza ukuhlangana nendoda yakhe, umndeni wakhe, abantwana, uzokuza konke lokho, because that is what is important kuwena. But guess what? Ukuhlangana noNkulunkulu uzongakufuni at all. That is why njengamanje siphila isikhathi lapho khona even noma ama-celebrity etshelwe iy'ndaba zawo, brother Enigma ebatshelo someza ukuthi naye nesihogweni kanje kanje, nina yekani ubutabani nyeke zonke lezi zinto, bamemeze bathi ngiyisitabani ngazalwa nginjena. Kukhuluma lo moya lo usubusa umzimba wakhe, umphefumulo wakhe gone, umphefumulo wakhe sold long time. That is why uNkulunkulu ecacisa ukuthi khona abantu abangasoze baphenduka. Ngisho ngithunga baxubuza kanjani ngabathatha ubabhekise phansi, ngeke, they're not gonna repent. So abantu abazazi ukuthi bangubani, as I was saying, imiphefumulo ithunjwe ezindaweni zonke. Iyathunjwa nangenilekleso ifaka la, uthi usuyifakile usindwe lo moya uhlezi njalo uzizwa ukhathele. Yathunjwa ngala bracelet, sekuthunjwa ngazo zonke izinto manje. Sebekhulekela ngisho izinto abantu abazidingayo kwa izimpahla zokugqoka. If ungayikhulekeli ungayihlambulule before uyigqoke izokuthumba. Kwa izinto esizidlayo, ever wondered ukuthi why abantu sebebulala ngisho ama-chips? Because iyashiya ukuthi bonke abantu abazothinta badle lama-chips, imiphefumulo yabo kumele ithumbeke same time. Uzibona uhanjelwa ingqondo ukuthi yazi bengijela ukwenza ukuthi kodwa ngikwenze, umphefumulo wakho is being captured. It goes to an extent even abo Vaseline, abo lip gloss, zonke lezi zinto. That is why abantu bengazazi. That is why abantu bengakhuli, because abantu they use all these things. Zonke lezi zinto bayisebenzisa. Bonke amacici bawafaka, izinwele bayazifaka, baziluka, ama-makeup, bakwenza konke. That is why imiphefumulo yabo ithunjwa kangaka. That is why imiphefumulo yabo. So as I was saying ukuthi abantu abaningi abazazi ngoba imiphefumulo yabo ithunjiwe, izathu sokuthi bangamuzwa, especially imidalo ezinomhlaba. Ingoba mefika usuweza ukukhuluma nomphefumulo wakho, akazi lizokhuluma nemzimba wakho, akazi lizokhuluma nekhala lakho, nendlebe zakho, uzokhuluma nengaphakathi lakho. Whereby i-sound izongena through your ears, ipenetrated through ingqondo yakho, bese straight enhlizweni, and then bese uyazi ukuthi Jehova ukhulumile. That is why if izwi lifika kuwena lixwayisa ngento oyenzayo, uzoshaya uvalo. Ha.
uzwesaba uzuthuthumela because uyazi ukuthi lento yenzayo ayikho right kangakanani, uyazi ukuthi lento yenzayo izokubulalisa kangakanani. So ukwesaba nokuthuka nokuthi ayingeke ngizofa. So uNkulunkulu uzokhuluma nomphefumulo wakho kahle kahle. Lento ifana nokuthi uzovashela ubaba wakho umzali wakho. Imagine mase kuthiwa uyafika uyambona nangomile lapha ngaphandle ukhuluma nezindonga, ukhuluma newindi. Athi hawu impilo enhle, yazi ukuthi nokuthi uzovela uxoxe uthi ubaba uright baba, baba uright, usaphila baba, wayekhuluma newindi kodwa ubiza igama lami, baba wayekhuluma baba. Yena ngaphakathi sikhulume kahle, sixoxe kahle, bese niyahlala nidle ndawonye. That is how it happens bantu kaNkulunkulu. Most people balibele belindele ukuthi bambone uNkulunkulu ekhuluma ngokwesiqu noma neziqu zabo zenyama. Uyazi akhuluma nesiqu sakho zenyama, uzobe fana nomuntu okhuluma nodonga newindi nebhedlakathi yakho, but kumele akhulume ngaphakathi lakho, kumele angene kuwe khona uzomuzwa. And into emile siyazi ukuthi ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini ungumoya. Ungumoya, I repeat, ungumoya. Nathi futhi singomoya. That is why umuntu ethola yena okhulayo ba spiritually awakened ethola umbuso wezulu, because the time you grow u understand ukuthi uNkulunkulu ukhuluma kanje, u understand ukuthi uNkulunkulu kanje, u understand everything yakwamoya, uzo understand ukuthi yini ibalekile ningabalekile. Uzoziqonda wena, uzoqonda imvelaphi yakho, definitely for sure. Ngeke ungalazi kusasa lakho, because ngeke uzo understand ukuthi okay ngazalwa sengifikele emhlabeni, ngiyadla ngiyaphuza ngiyaqoka, then what? You will pop up to a time lapho khona uzozibuza lowo mbuzo ukuthi so what, what's then, kwenzekeni, kwenziwe njani. Sengidaniwe nango mina ngilana bese kuba njani. So iloko kumele sikwazi siqonde. So nempela abantu baNkulunkulu ukungcola ikakhulukazi emphefumulweni kuyinto ejule kakhulu, ongeke ivuso waze wayinaka, ngoba umphefumulo uqobo lwawo awukwazi, awukakazi ukuthi uyigugu kangakanani. Singabantu siphila, kumele hlezi sazi ukuthi kuningi bantu baNkulunkulu okuningekayo njengamanje lesikhathi sokugcina, kuningi okungcolisayo njengamanje lesikhathi sokugcina esiphila nako, esisiphila ngako futhi. Mangabe kanje sibonele silula kakhulu indaba yenyama. Inyama nje uqobo lwayo inegazi, right? Flesh, right? Umzimba womuntu, right? Or umzimba wesilwane, or umzimba whatsoever. But the fact that kunegazi, igazi represent soul. Isoul represent unembeza. That is why if umuntu esephumula emzimbeni wakhe liyama igazi, iminutes nje alisanyakaza, alisahambi, akusenzeki lutho. So as I was saying ukuthi njengoba sikhuluma indaba yegazi, there are many people abayidla inyama njengoba injalo. There are many people abayidla inyama engahlanjululiwe engawashwanga, because iBhayibheli yasixwayisa ukuthi kumele siyihlambulule before sidle. Igazi kumele uchithe emhlabathini, ichaza kanjalo incwadi yaLeviticus, ukuze ungadli unembeza kwaleso silwane but udle iflesh yakhona kuphela. But who dare does that? Who dare ask lapha mefike ePetros ukuthi hey niqale nayo washa kathathu? Who dare obuza ka KFC ukuthi hayibo ihlanjululiwe nje le KFC yenu noma nivele nenza njani? Niyathatha uyadla, niyathatha uyadla, kungenzeki lutho futhi. But akusho ukuthi akwenzeki lutho spiritual, akusho ukuthi ngeke kwenzeke lutho kusasa, akusho ukuthi ngeke kwenzeke lutho ngalelalanga, akusho ukuthi ngeke kwenzeke lutho ngaleyamihla. So ezi abantu behlezi bekeze ukuthi igazi liyangcolisa unembeza. Ask yourself one question ukuthi kumbeni unembeza? Kuba ubani unembeza? Baka bathi abantu uyiwangishaya unembeza. Unembeza kahle kahle uNkulunkulu qobo lwakhe.
uthi yazi khona into engitshela ukuthi khona yazi uNembeza wami uke wangitshela Nkosi yami awu uNembeza uNkulunkulu. Mina ngithanda ngisho nombiza ngoNembeza ke. Ngithi umoya kaNkulunkulu usuke ukhuluma nawe. Ukuyala ukusiza. So ngalesikhathi ufinyelela kuwena uzama ukukhuluma nawe. Because remember, if uNkulunkulu enguNembeza wena uyisicu sakhe, that means uyini wena? Nawe uNembeza ngithi, nawe noNembeza wakho, nawe nesicu sikaNkulunkulu. So lesi sicu masingcolile, lesi singcwele, lesi asikwazi ukufinyelela la. That is why mawungcolile uhlezi kumuntu ongazihlambulule. uNkulunkulu noma ezama ukukhuluma nawe akafinyeleli. Ngaleyo ndlela uJehova usuke ezama ukukhuluma ngingaphakathi lakho. Leli elinguqobo lwakhe. I repeat, leli elinguqobo lwakhe. Lela akuphefumulela ngalo. Waba kanjalo umphefumulo ophilayo because siyadala iflesh, sadala isidumbu sabekwa la. Wase uJehova ufaka umphefumulo wakhe, umoya wakhe kuwe. Wase kwaba kanjalo umphefumulo ophilayo. Ngaleyo ndlela abantu baNkulunkulu into emele siyazi siqonde ukuthi ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu ngaphakathi la wena. Your soul represents uNkulunkulu. Wendoda ngikufuni. Lalela wendoda kunendaba nawe. Lalela wendoda hlukana nami. So uma uzingcolisa wena, ungcolisa uqobo lwakho, ungcolisa isiqu sakho. Engakwazi kanjani uNkulunkulu ukukhuluma nawe umuzwa ngoba uJehova ungcwele akahlangani nomngcolile. So engakwazi kanjani ukuyala umlaleli? Yikho abantu abaningi bengamazi uJehova. Why? Ngenxa yokuthi ababukhandlekeli ubungcwele. Ngiyaphinda, ababukhandlekeli ubungcwele. Abakukhuthaleli ukuzihlambulula. The reason ungamazi awukukhuthaleli ukuzihlambulula wena udlala noma yini. Futhi wena uyivuma izono zakho because into ekuhlambululayo ucwengisise ingcwelise. Ukuvuma izono zakho because uhlambululeka ngengaphakathi lapho. It's like ingelosi yakho or uma uNkulunkulu usuke ukhuluma nawe ukuthi hayibo wenzile ukuthi bese hayibo yazi ngikwenzile ngempela Nkosi ngiyaxolisa. But if ungaxolisi leso sono silobe sihlala kuwena sithandela sikungcolisa siqhubeka sanda. But if usibika uNkulunkulu yasiceba siyasuka. Noma liphi ihlobo ledemoni yaliceba kuwena liyasuka ukuze ngabusaphinda lizosebenzisa lo mzimba lo ngoba uyithempeli likaNkulunkulu. Lo mzimba kumele usebenzele uJehova hayi imimoya. Hayi izono zonke ezikhona lapha emhlabeni. So abantu abakufukuzile ukukhula ngengaphakathi labo. Okuyilona uNkulunkulu akhuluma nalo. Akukho kunye. Akakhulumi nenye into, akakhulumi ngenye indlela, ukhuluma nengaphakathi lakho. Ngaleyo ndlela uma usamncane ungakakhule abantu baNkulunkulu emphefumulweni, uNkulunkulu umuzwa ngokufunda izwi. Nakhona kuyenzeka ukuthi ulifunde izwi ungali-understand. That means usamncane kakhulu. uNkulunkulu umuzwa ngentshumayelo makushunyela lapha enkonzweni. And then uba captured ulangazelela ukuthi uma ushaneni futhi isabatha ushaneni futhi isonto. Ngokuthi ugijima kangakanani kumfuna kangakanani. If umfuna nangampela uzoqhubeka iBhayibheli uzithengele ube uzifundele ekhaya. Ungalindi ukuthi kuzobe isonto kuphela because ngo Monday, ngo Tuesday, ngo Wednesday, ngo Thursday, ngo Friday kusangenzeka noma yini. Kuthana imimoya eminingi engakwenza noma yini. Since lapha emhlabeni kuthatha isecond ukuthi kufe abantu. Why do you think ukuthi usafe wena kuze kufikele iviki elizayo? Why ucabanga ukuthi uphephile wena kuze kufike icamp kuze kufike lesi sikhathi? Ekhona umfundisi, ekhona ongamfonela, ekhona lo ongakusiza, engakhona lo brother lo whoever. Ngalindi ibhadi. So uNkulunkulu ukwazi umuzwa through iBhayibheli, through ukushunyayela, umuzwa umfundisi thizeni, umprofethikazi. Kepha uma usukhulile kuNkulunkulu ngokuzikhandla ngomlangazelela, ukhuluma la ngengaphakathi lakho. Ekhuluma nesiqu sakho ufana nobaba ekhaya. Akazi ukukhuluma nje into ebalekile ekhulume nezingane ezincane.
Ifemisela ukuthi yenziwe lento. Iphelelise uzotshela abadala. Nabo futhi engabaphoqile mabengathandi. Ngoba ngaso sonke isikhathi uJehova umdali womhlaba usebenzisa inhliziyo evumayo. Namanje ngisathi imphefumulo ithunjiwe. The reason why I understand is a prophet. Uthi ayikho le nto, umphefumulo wakho is being captured. Ngale nkathi uthunjiwe khona uzoqhamuka athi ayikho leyo nto. Ukholwe yena. Khona uzoqhamuka athi unamanga lona. Ukholwe yena. Khona uzoqhamuka athi ungayilaleli lento. Ukholwe yena. Khona uzoqhamuka athi hawu badlala ngathi ungakholwa abantu bako YouTube hawu nje bebaningi kanjena nje oye ma ayikho le nto badlala ngathi nani nani. Ukholwe yena because your soul is captured. Awukwazi ukuyiqinisa, awukwazi ukwasekhaya ezulwini. Khumbula abantu baNkulunkulu. Uma nje ngiyibeka kanjalo le ndaba. Ngisho ubudala, mangikhuluma ngobudala ngobuncane. Angikhulumi ngobudala lobeminyaka. Angikhulumi ngobudala benyama. But ngikhuluma ngobudala lobuncane bengaphakathi lakho. Because umuntu engabudala ngeminyaka kodwa thola ucabangisa umntwana omncane. Omunye abemncane ngeminyaka kodwa athatha inqumo ephusile. Athathe inqumo ephusile, ehlakaniphile, ekwazi ukuhlukanisa phakathi kosemqoka nokungekho emqoka. Nje uma umuntu efinyelela kolunjalo ulwazi, usuke esekhulile. Futhi ngokwande usuke sekwazi ukumelana nanoma yini empilweni, azi futhi ukuthi uJehova umenzi wako konke. NguJehova kuphela umsindisi. Because the more you grow, the more you understand ukuthi yazi kahle kahle lapha emhlabeni ayikho into esiyenza sizenzele thina. Kahle kahle lapha emhlabeni ayikho into esiyenza ngamandla ethu. Kahle kahle lapha emhlabeni ayikho into esiyenza ngokuqonda kwethu. Kahle kahle lapha emhlabeni konke sikwenza ngoNkulunkulu. Abona ukuthi yazi mangakhulekanga akwenzeki lutho. Yazi mangakhulekanga angifinyelele endaweni lutho. Yazi abuke upload zonke lezi zinto. And then I realize ukuthi uJehova kuphela umsindisi. uJehova kuphela umkhululi. uJehova kuphela ithemba. uJehova kuphela isihlangu. So uluntu lungcolisiwe ngezinto ozithandayo. In most cases selingcolise kakhulu ngezinto ongeke ukwazi ukuphila ngaphandle kwazo njengamanje. Ngibala ukudla. Ukudla is a very very important need yempilo. Because ngaphandle kwakho there's no energy. Ngaphandle kwakho there's no movement. Ngaphandle kwakho akwenzeki lutho. So uluntu lungcolisiwe ngezinto ongeke ukwazi ukuphila ngaphandle kwazo. Ngaleyo ndlela kuba nzima ukuthi umuntu azihlambulule. Because izihlambululo uphinde ungcole, ihlambululo uphinde ungcole. Abanye that just give up. Azayekela ukuthi hayi ngcono ukukhula nokukhula. Ngoba into ebalulekile abantu baNkulunkulu ukuthi singalibali ukuthi siphila ngoNkulunkulu. Singalibali ukuthi uyena uhlalela ukusondla. Because abantu abaningi bayothi bathi hawu phela ngizodlani ngempela kade ngizophila ngani kwasha kwacima. Ubani umqalisi nomphelelisi kanti? Ubani umondli? Ubani umzali? Ngazi mina kuJehova. So okubi kakhulu ngokungcola konembe. Kulungile ukuze abantu beze understand. Ngokungcola konembeza ukuthi awuhlambululeki nje kalula kanjalo. Ingaphathi lakho mangcolile. Halifani nenyama yakho uzovela nje uyigeze ngeneshaweni. Same as umuntu mase sengcole kakhulu enyameni. Uyakadinga ukufaka amabrush eziphweni zakhe. Uyakadinga isaka lemhlokomise lemhlohloze emhlane. Uyadinga ukususa insila isuse. How much more ungcole emphefumulweni ke cabanga ke. The level lokuthi kumele uhlambulule ijule kangakanani. The level lokuthi kumele uvume zonke izono zakho nongayikhumbuli kumele uyikhumbule phela. Kuningi abantu baNkulunkulu kuhlezi njalo. Kwandile hlezi njalo. Kuyinkinga hlezi njalo. Angazi. Kumele senze siqonde ukuthi
Akulula ukuhlambulula umphefumulo wakho. It takes stamina, it takes energy, it takes ukuzinikela, it takes ugqozu, it takes uthando nokufuna. Because if into ongayifuni ukuyenza awuyenzi, ayenzeki futhi. That is abantu mabephoqa ukuthi abenze izinto thizeni ayenze wrong, but ngelinye ilanga sekwayenza right. Why? Because akafuni namhlanje. So as I was saying, ukuthi kunzima ukuthi uhlambulule unembeza wakho. Kudingeka ukuthi ngempela kube khona uthi cha ukona. Kuzodinga ukuthi ngempela uthi cha kulo nyama. Kuzodinga ukuthi ngempela uthi cha kulo bacon. Kuzodinga ukuthi ngempela uthi cha kulo marshmallows because nawo akhe ngo bacon. Uthi cha kulo chocolate because nawo no bacon phakathi. Uthi cha kuningi. Dingeka uchabo abaningi kakhulu. Dingeka ukuzinikela. Udingeka okuningi kakhulu. Ngoba siphila esikhathini esinzima njengamanje. Lapho inyama edliwayo siyaguqulwa kwadliwe idumbu. Isisuka kuyidumbu zabantu manje. Akuzodinga ukuthi siqaphelisise. Bobuka indlela abantu abakhuluphele ngayo njengamanje abaneziso ngayo. Ubona umuntu usevela oshintsha nje just inyangeni imbalwa. Because the very same portions adliwayo manje ithengele esipako siyami wayithengele Shoprite, you are eating flesh. Akunakekeli phela ifakwe spice yathoswa yarostwa. Dear flesh. So kumele siqaphelisise abantu baNkulunkulu. Khona uzokwazi ukuthi uhlambululeke ngokuphelele. Kwamele uqikelele ukuvuma izono zakho because ukona uvuma izono ukwazi ukuhlambulula ingaphakathi lakho emphefumulweni wakho. And kumele uyivume njani? Nsuku zonke. Uhlezi njalo ukhumbula ukuthi wenzeni, wangenzani, ukhandlelekeni, ukuphi ongakhandlelekanga. Ukhulumeni, ukuphi ongakhuluma kubukeni, ukuphi ongakubukanga. You need umoya kaNkulunkulu to remind you zonke lezo zinto. Useqaleni usuku lakho ukuthi ngivuke ngensuku 1 no 2 no 3. Ngihamba kanje, ngakhuluma nobani, ngenze ngaso sonke isikhathi. And then okusobala okusimple ukuze uhlambulule kona ugeza nempahla zakho. Make sure impahla zakho awuziphindi osuke igqokile. Le ndaba ikabili ke kodwa abantu baNkulunkulu. Kuziya ngokuthi uyalalela yini noma uyagoloza. Uma ulalela uzumuza uJehova wenza into yakhe, but uma ungalaleli wenzani? Uyagoloza. Nenkani wena wawuzwa wena. About the same feeling oyifilayo if usabathe ukukhuluma nengane yakho ayikulaleli. If usabathe ukukhuluma noSibalumani akakuzwa. If usabathe izwi lakho lifinyelele la uthanda ukuthi lifinyelele khona. The pain ukuthi awuyazi yangigolozela ingane. Uyazi inkosi yami ingane. Uyazi yahlaza ingane. Uyazi God usho njalo nawe nakuwena. Mesabathe ethi khumbula usuku leSabatha ungcwelise uthi awungeke kumele ngiphuze itiye phela mina. Ugoloza. Athi ngosuku leSabatha ungasebenzi awungeke phela ngayi emsebenzini. Ugoloza. Athi ungebe awungeke ngiyidinga phela lithishu uqala umlungu ngiyazabona manje ngabe nani. Ugoloza. Methi yeke ibhlukwe. Uthi awungeke yabanda ngamakhaza ngizophila ngani nani ukugoloza. Nethi yeka lokho kudla kuyakulimaza kuyakubulala. Buka usunesifo seshukela njengamanje uzofa. Uthi awungeke ngakudla kanjani nje mina ukudla ungathi sewungenamafutha awungeke ngize ngisurvive ngeke ngize ngikwazi uyagoloza. Ngaleyo ndlela uma abantu bengalaleli kangaka uNkulunkulu uNkulunkulu wesizwe esikoleni ayikho. Abamlalela uNkulunkulu bahlala ukwenza ukungcola phambi kwaNkulunkulu. Khona into angayenza uJehova. Uzokwenza njani? Because abantu abaphoqa ngenkani.
abantu abenza into ngenkani. Uthi mekuyalile uzokwenza lokho, uma ungakwenzi futhi uzenzela wena. Uyala umntwana ukuthi ungaphuma ebusuku, mephuma ngenkani uziphumela yena, ngeke ulibe ulandelana naye. Usuyaqala manje usunestress ke manje o12, hawe ma uthwele izandla ekhanda, hawe ma ngabuphi umntwana wami. Umtshelile ukuthi angaphumi. Wambekela umgomo because ubuvikela yena. Usephumile ke ngenkani. Whatever izokwenzeka kuyena ngokuthanda kwakhe because ngiyangeza ngithi uyisikolozane yena ngithi uzenzele umathande kamachanca uyazibonela ukuthi akenze njalo, right? Umqoqo kuhlwa. So ayikho into angayenza uNkulunkulu ukusiza isikolo zayo. Ngaphandle ukuthi nje akudedele konke kwenzeke. Yini angayenza uNkulunkulu kuwena? Usuphumile ke ekhaya ngewindi ngenkani. La uyakhona uyafika. Bakhonjwe ngeibhamu. Yini angayenza uNkulunkulu because wena usuke la ekhaya. Usuke la ebukhoneni bakhe. Usuke la emiyalweni yakhe. Usuke la ekuvikelekeni ngokuphelele. Waya kamathanda inhliziyo. Kamathanda inhliziyo mawufika bekwenzakalisa. Ukhona yena uJehova umdali wezulu nomhlaba into angayenza. Ukhona yena umsindisi into angayenza na? Ayikho. Bathi kuphela ukuthi akudedele lokho kuzokwenzeka one way or the other. Because ufundisile, utshelile, uxwayisile, uyalile, ushayile, uzamile. Semeza uNkulunkulu. Izwi lakhe likhona. Lezi imfundiso. Uzamile ngezintshumayelo, beshumayela izimizi ngemizi, imindeni ngemindeni. Uyazama nangeprofeto zakhe izambulo ukuthi bantu pendukani, kuyafika esokweni. Bantu nazi izithunywa zakhe zigcwele secizisa kaphatha igolozane zithi ngeke. Ayikho lonto. Igolozane zithi hayibo. Mazosenza ilema, izigolozane zithi hayibo. Mazodlala ngathi izigolozane zithi hayibo. Sihlukana nathi. So, le mimoya ke sigcwele kanjena ke lapha emhlabeni. uJehova uzayidedela. Invese isiyazenzela already. But now sekusele ukuthi umoya kaNkulunkulu uphume kuze uphele. Bese ke kuyacaca. Bese sibona abantu bekwazi ukuthi balalane live. Ngakho nesibhexo ngendaweni ukuthi ama-tapes adume nje ngendlela eyisimanga. So, uma ungakwenzi kuzokwenzeka noma yini kuwena. Because umlaleli uJehova ngithi athi ulalela ubaba wakhe isitha. Ungumholi noyise wabo bonke abangalaleli. Noma yini izokwenzeka kuwena. You have a father ngithi. Because if you say uNkulunkulu baba wakho, ziphi izithelo ezitshengisa ukuthi ubaba wakho? If you say ikhala kaMhlongo sekhaya kini, ziphi izithelo ezitshengisa ukuthi ngwakaMhlongo, abantu bakaMhlongo, abakamhlongo mhlawumbe bayachaba. Abantu bakaMhlongo mhlawumbe bayagunda, bayaphuca ikhanda. Wena wahluka wedwa. Siyaphika oyena wakhona. If uthi wakangubane sibo umunwe wakho, unqunyiwe na? Hayi, namanga oyena wakangubane. So kumele utshengise ukuthi ubelonga kuphi. But if ungalaleli uJehova umdali wezulu nomhlaba ngeke uzosho ukuthi ubelonga kuyena. Iphi proof? Ungatshela abangazi. Ungatshela abadubisekayo, ungatshela abayizithotha. So as usathane ungubaba kubo bonke abagolozayo, ngaleyo ndlela nguye ozoba phezulu kwezimpilo zabo. Ngebhadi ke isitha asinendaba nawe. So uNkulunkulu nje bezodedela lonke into siyenzeke, isisi soba ngaphezulu kwempilo yakho or amadimoni or imimoya or anything ekhona lapha emhlabeni engcolile egcwele ubumnyama uzoyidedela ibe ngaphezulu kwempilo yakho. And the unfortunate part ukuthi lento ezodedela ibe ngaphezulu kwempilo yakho ayinendaba nawe. Ayikufuni, iyakunyanya, ifuna ukuthi uyoshe esikogweni. Wena uzoyitshela ukuthi uyajabula Nkosi yami, awungihlezi ngienjoya, ngidle ama-restaurant, ngidle endaweni ukuthi kanti ubhizi uyibuselwa idimoni lokuthi lithanda izinto. Idimoni lokudla ne-obesity usisidudlu usumgaga. Kanti leli dimoni libuse libuthi ngistress mina, awu mina ngashiya abazali, ayikho into engayenza ngcono ngivele ngidle. Libuse kanti lihamba nawe, ufuna ukuhamba nawe, ufuna ukuthatha liye nawe kwalasha. And kuzokwenzeka lokho. The more ungalalela uJehova athi ungakwenzi ukuthi ngiyeke ukuthi shika lokho, lahla lokho,
ungamceli futhi ukuthi awupha amandla, because abantu abaningi bake bacabanga ukuthi hayi yonke into izozenzeka lula, izokwenzeka namhlanje, izokwenzeka kusasa, mangenzekanga next week sengishiya phansi. Kanti akumele kube kanjalo bantu bakaNkulunkulu. You need to step by step. It can take years. Kuya ngokuthi wena uzimisele kangakanani, ugijima kangakanani. Because if ufuna ukushesha ufike lapha ya uzomela ukuthi sprint. But if uthatha ufuna ukuhamba kancane, ayihamba kancane ke awuna nkinga noma ungafika ngelinye ilanga. So bantu bakaNkulunkulu into ekumele siyazi siqonde ukuthi lapha emhlabeni isithe sokubusa one way or the other. If wena ungavumela ukuthi umphefumulo wakho ukhule, if wena ungavumela ukuthi uNkulunkulu afinyelele kuwena, if wena ungavumela ukuthi uNkulunkulu enze intando yakhe ngempilo yakho. Kahle kahle wena umele wenze intando kaNkulunkulu. Ngokuthi uziprepare, uzilungise, wesaba uJehova, umthande, umkhonze, umhloniphe, umthobele, wenze intando yakhe ngaso sonke isikhathi, ngaso zonke izindlela, ngakho konke uJehova kuyaleza ngakho nadinga ukuthi ube yikona. But uNkulunkulu futhi asho njalo umpriest wamathi akancengile umuntu. Ungacabanga ukuthi uncengiwe wena njengoba lobekezelela usathandwa. Usanika ithuba, usabela isikhathi. Umbuzo ukuthi uyasebenzisa na? Leli thuba lisebenzisa yini? Lo mzuzu usebenzisa kanjani? Ngoba uyobuza ngawo. Izathu ukuthi abantu bagoloze kanjena, babe nenkani, it is because bangcolile kakhulu ngaphakathi lapho. Bangcola, bazingcolisile nengaphandle. Okuyinto abayenza nsuku zonke. Ngaleyo ndlela noma kufika izwi lifika kube vela babe nantaba because they're so dirty. Ekutheni balilalele, balihloniphe bese benza njengesiyalo sikamdali wezulu nomhlaba. uNkulunkulu engizama ngisho ukuthi uNkulunkulu engazama kangakanani abayingeni kwanhlobo indaba. Kufana nobaba mhlawumbe uzama ukuyolanda umntwana wakhe usehlala emgaqweni ebhemiwe, the fact that ungcolile, the fact that usemgaqweni, the fact that uyinxathu ngaleso sikhathi, uyigxaba, uyigxibi, uyiyona noma iliphi igama elimbi elingathandeki, uzozibona ukuthi hayibo mina ngifanelekile. Number 1 uzozibona engafanelekile ukuthi ahambe nobaba wakhe. Okwesibili uzozwa abangani bakhe bethi hayibo udlala ngawe lokho bhema wena nani. Okwesithathu bazomheha bamtshela ukuthi ayikho lento akutshela wena ubaba wakho udlala ngawe, angithi wayekuhlukumeza akakuthandi nani. Nakuba bezobe khona oyedwa ozoba ngqondo siwangulukile, uzomtshela iqiniso, because uba khona, because uNkulunkulu uhlezi ezoshiya isayini, uhlezi ezoshiya lo uncane inhlansana encane, bake bathi remnant, ushiya insali, ushiya loyo nje. Amtshela iqiniso, kodwa ke ngoba uzosindwa lezi dakamizwa because ziyimoya kwayizona engcolile elwela ukuthi ingaphumi lana kulo mzimba. Abantu bakaNkulunkulu imphefumulo ithunjiwe. Lezi dakamizwa ayifuni ukuphuma kulo mzimba, azifuni, so zizolwela zilwela impilo yazo. Ilapho ke indaba nakithi bantu bakaNkulunkulu silahlekile, saluthekiswa lapha emhlabeni noma izwi lifika kuwe, izwi likaNkulunkulu. Abantu abaseduzane nawe, abantu abafana nawe, abantu abahlupheka njengawe, abantu ababhekene nezizono ozenzayo, whether unesisono sokuqamba amanga, whether unesisono somtshontsha, baya bathi inkonzo izokwenzelana. Ngakho nje bahlupheka kodwa bayakholwa uzosizana. Ngakho nje abafundisi bo1 no2 no3 sosizana. Because lento ayikho ngesonto bantu bakaNkulunkulu, because akulona isonto likubizayo. Ikuphi ubaba wakho uNkulunkulu, ngoba singabantu bakhe sonke lapha emhlabeni. Ebese abamlalelayo, abamthobelayo, abenza intando yakhe babizwe ngabantwana bakhe. Engithandayo ukuthi bakhona lapha emhlabeni abafana nalo yedwa nizothi nesikwadi nihlohlana ukuthi ayikho le nto, asiqhubeke sibheme ubaba wakho shinda baba bakho nani. Khona yedwa uzothi hayi baba wakho lo yazi leli thuba leli yohamba. Ofuthi izithunyana izisebenzisa uNkulunkulu ozothi kodwa yazi baqinisile. Izithunyana zaNkulunkulu zisebenza lo msebenzi njengamanje ukuthi hayibo bantu phendukani, hayibo nasi isono sibulala bo, hayibo naku kona naku, hayibo. Ngokuba nakuba nazo ziphila ezweni njenganawe umuntu, egqoka njenganawe, ekhuluma njenganawe, edla njenganawe, eya etoilet njenganawe,
but ngenxa ukuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kubo, iqiniso lihlezile la ezindebeni zabo. Okungaba usizo nje njengesisombululo kulokhu bantu kaNkulunkulu ukuthi sifune, because for every problem there is a solution. Bathunjiwe abantu angithi, balahlekile abantu angithi, abazazi abantu angithi, kodwa ekugcineni kusuba bamlangazelela uJehova, bakulangazelela ukuphila okuphakade, bakulangazelela ukuphulukiswa, bakulangazelela ukusindiswa. Naso-ke isisombululo ukuthi kumele ufune kuwena, kumele ufunde ngazo zonke izinto ezithumba imiphefumulo ngoba ziningi, bese ucela amandla kuJehova ukuthi uzishiye. Yikho uKristu asiyala ukuthi singathandi izwe nobubi balo, ngoba kumhlaba kuyathumbana, kuyalahlekisana, more especially kuyabulala, kukulahlekise ngengqondo, kukwenza ulibale into oyaziyo. Uthi yazi into ukuthi ngiyayazi, yazi wakhuluma iqiniso, yazi wangikhumbuza, yazi, kwenza ukuthi ingqondo yakhe ilahleke entweni oyaziyo. Cabanga, kukwenza uzibe into ekumele uyizwe, kukulahlekise nje ngempela, because ukuthumba komphefumulo kuyakulahlekisa. uJehova uyakhona ukusikhethela kukona konke abantu baNkulunkulu, ekumele sikuthinte, ekumele singakuthinti, ekumele sikudle, ekumele singakudli, ekumele sikusebenzise, ekumele singakusebenzisi, indlela ekumele sihambe ngayo, indlela engamele sihambe ngayo, izinto ekumele sizigqoke, izinto ekumele singazigqoki. But abathumbekile bangakhulula emphefumulweni bazenzela noma yini. Ukubona umuntu ukuthi hayibo yazi lento ayidlayo izombulala kangakanani, but because uthumbekile uyaqhubeka yenze, uqhubeka kudle lokho. The soul is captured. Okunye kuyenzeka thola ukuthi umphefumulo uthumbeke ngaleso sikhathi uphinde ubuyele, just like mangabe ke sibonele uthumbeke ngalesi sikhathi kuzofika umuntu ezoshumayela, wena uvela ucabanga nje inkinga zokucabanga ukuthi ungeke ngize ngikwazi, hathi mesehambile ibuye fast ingqondo. Uthi hayibo kodwa ngamxosha, yazi ngimxoshe ngithi ngifuna ukuyowasha, kodwa bengawasha nje nakusasa, kodwa futhi bengawasha sehambile, because at least bengizothi kuyena ngcono sisheshise ngikupha noma 10 minutes, ngimxosheleni. That is when umphefumulo wakho usuthunjiwe. So uNkulunkulu usiyalenga konke, kumele sikuphuze, kumele singakuphuzi, kumele sikubuke, kumele singakubuki, ngoba ubeyazi ukuthi lokho okubukayo TV ugcwalisa imimoya, even kubo Popeye. Ubeyazi ukuthi lamanzi aphuzwa kwi-tap, singaphuza umfula, singaphuza imvula, angcolile, awugcina ngelinye ilanga ephuma eflesh. Ubeyazi ukuthi lezi zinyama lezi okungamele zidliwe, kumele sidle emhlabathini, ziyogcina kudliwa izidumbu. Ubeyazi ukuthi methe sidleni kanje siphile kanje, ubekwenzelani lokho? Ubeyazi ukuthi methe sigqoke izinto sigqoke ehlonipheke ukuze singahohekisi siluthekise abanye abantu baze bagcine beshona ngenxa lokho, baze bagcine sorry bewelele esonweni ngenxa yokuthi babuke wena, babuke ugqokile lento yakhe kubamba. Ubeyazi ukuthi methe singasebenzisi oma-perfume nanani, because uyazi ukuthi lento izokhanka abanye abantu bakufune bakulangazelele, kanti ibiza ama-spirits, because kakalisi ufakele perfume ufaka ama-spirits kuwena, abhiza landa abantu besilisa ukuthi basondele kuwena, abhiza landa abantu besifazane ukuthi basondele kuwena. So uNkulunkulu ubeyazi, bekwazi konke, ngoba umnini mandla wonke, ungobona konke, ungoqaphela konke, ungoweko konke ngaso sonke isikhathi. Beyazi futhi ukuthi kumele silalele ini, singalalele ini. Beyazi ukuthi kumele sizimbandakanye kuyini, singazimbandakanye kuyini, because even now izingcingo lezi omafoni, umuntu abe-addicted efonini yakhe ahlale kuyona whole day, addicted kwi-laptop ahlale kuyona whole day, addicted kwi-internet, Facebook, Instagram, whatever. Bekwazi konke uNkulunkulu washeshe wasiyala, bekwazi konke umdali wesinomhlaba washeshe wasisiza. Ubeyazi ukuthi kumele singakudli ukuthi, because uyazi ukuthi lezi zinto ziyajovana abantu baNkulunkulu, bonke leli tiye, inyama, amakheke, nalokhu uhlobo lwejunk. Angiphathi-ke izinto ezikhulekelwe yisitha njengobucebe, bracelet, earrings, nani namabhuluku.
kuningi kakhulu. Ngazathi umuntu yaza ngisakwazi mina ukuhamba ngingayifakile le necklace. Yaza ngisakwazi because uNkulunkulu ngeke aze achaze yonke into ngesikhathi. Ngeke aze achaze yonke into. It's not like yonke into eyibhale eBhayibhelini isinencazelo yayo yonke into. Cha. Ukube kwakunjalo ngaba kashongo ukuthi uzothumela umduduzi umoya weqiniso oza kusifundisa konke. Nalokho uKristu angakufundisa angaqhubeka akufundise ngaba kasitshelanga lawo mazwi lawo kuwe yonke into ibisiphelelisiwe la ezweni kaNkulunkulu because most people bake bathi ayibhaliwe nje eBhayibhelini le nto le. Hayi kudlalwa ngathi nana hayibo. Sikhathini zezambulo manje. Yonke into sizobonakala ngamehlo. Yonke into sizokwazeka. Masazi bantu baNkulunkulu ukuthi sizwa thina kuxwayiswa thina. As I was saying, lezi zinto ziyajovana zikulahlekise uthumba umphefumulo wakho. Ngoba leli ciko olifakayo enkonzweni ilona ezokuvala indlebe ukuthi umfundisi methi uyashumela ungeze kuthola ukuthi uyicabangela isoka lakho, uyicabangela intombi yakho, uyicabangela ukuthi mangiphuma enkonzweni kumele ngiyopheka, ngizophekana ekhaya. Cabanga zonke lezo zinto. Kodwa umfundisi obhezi uyashumayela. Uthumbeka kalula ithi khala nje ifoni yakho usushona kuyona. Abanye baze bakhathe ngisho umkhuleko. Kuyakhuleka kuguqiwe. Ancamela ukuthi akhathe umkhuleko. Hayi ifoni yami yakhala. Imphefumulo yabantu ethunjiwe. Qaphelani bantu baNkulunkulu. Iscripture nje amaHubo 25 this one. The whole book yamaHubo vele webha inkosi uDavide. Wehlezi njalo ethukula umphefumulo wakhe ngaphambi kwaJehova. Wehlala njalo eqhakambisa ukuthi umphefumulo wakhe ulambele kangakanani ubumele kangakanani uJehova. Ngisho embonge ethi mbonge uJehova umphefumulo wami. Wehlezi njalo ekhazimulisa uNkulunkulu. Even amaHubo okuqala ethi ubusisiwe ongema endleleni ezoni ngoba ukuthokoza kwakho semthethweni kaJehova. Ayikho into ethokozisa, ayikho ngizothi inyama ayinako ukuthi ithokozise umthetho kaNkulunkulu never. But ingaphakathi lakhe ithokozisa umthetho kaJehova uthi ha. Uthi uNkulunkulu ngakwenza ukuthi ngangakwenza. Uthi uNkulunkulu angenza ukuthi ngakwenza. Uthi uNkulunkulu kuhambe ngale ndlela ngahamba ngayo. Uthi uNkulunkulu angiphile ngale ndlela ngaphila ngayo. Thokoza ini ingaphakathi lakho. So abantu baNkulunkulu imphefumulo ithunjiwe. Kakhulu but usangabuyela enkosini. Ngoba usaphila usasenyameni. But uzodinga ukuthi udele izinto eziningi kakhulu. Ulahle izinto eziningi kakhulu. Usuyijwayele, usuyazazi, usuphila ngazo. But ukuze umphefumulo wakho uthobele uJehova, umphefumulo wakho ukwazi ukulalela uNkulunkulu. Uzomela ukwazi ukuthi wenze lento ekuthiwa i-compromise ngesingisi. Uzomela ukwazi ukuthi uyilahle leyo nyama makumele. Ukulahle konke lokuthanda izinto makumele. Kuningi abantu baNkulunkulu siqhelele ukukhuleka. Sikhulekele zonke izinto esizisebenzisayo. Sikhulekele zonke izinto ezikhandlekelayo. Sikhulekele yonke into. Uzodinga ukuthi udele into oyithandayo because awuphili wena ngaphandle kwayo. Kanjani? Kanti ukuphila yini? Ngoba ukuphila uvuka ekseni, usakhuluma, usezwa, usahamba, usadla, usanemizwa. That is ukuphila. You woke up. That is life. Impilo yakho isincike etiyeni wena. Isincike ku-makeup wena. Khona bangayifaki nje. Sibuza ukuthi basavapha kanjani bona. Isincike nje kwi-necklace wena nje impilo yakho yonke nje. Kanjani? Ayenzi sense. So abantu baNkulunkulu asinje benani ngibosise kakhulu. Ningakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono. uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye izinkundla zokuxhumana zikhona ulihle ithemba ku-TikTok lapho kuba khona ama-short 10-minute clips usukuyisummary yomlayezo omkhulu ogcwele usukukhona la ku-YouTube. Bese kuba khona u-Instagram ulihle ithemba Wendy with Mzobe lapho khona the same short 10-minute clips. So ngiyenzela ukuthi ngifake khona and then they go straight to i-account ya Facebook and then kube khona yayo i-account ya Facebook ulihle ithemba Mzobe lapho kuba khona imibhalo for abantu abasebenzisa ubufilimoto bakwazi ukuthi bawuthola umyalezo befunda phansi. Bese kuba khona the very same videos a short
10-minute clip. Siyacela nje nidlulisele nakwabanye bakwazi ukuthi bathole ukuphulukiswa nokusindiswa ngelinamandla lengcwele igama lenkosi uJesu. Inkosi ibe nani, niqinise, inibiyele, niqaphele nazo ukuthi imiphefumulo ithunjiwe, kodwa buyisela umphefumulo wakho khona uzokwazana nenkosi, khona uzomthobela wenze intando yakhe usaphila, ngoba uyobuza ukuthi ukuphi na. Wabekwa emzimbeni, watshalwa la, wathi wahlala la, wathi waphila la, washonaphi, wadayisa ngawe. Nkosi ibe nani, busisa kakhulu manje uze phakathi. Amen.